Ngizithandela umngami bathabantu ngidisile. Yebo ngiyavuma. Nina benkosi, nina besilo, nina bakamdlokombana, nina bamisuzulu kulo lonke likaMthaniya, ngicela ukunibengelela kusayimina futhi umfowankeshe. Njengoba sazi ke sonke ukuthi sekuyileso sikhathi sonyaka uNovember, wonke abaculi bayakhipha kulesikhathi, bakhiphela amaholiday lawa December. Siwalindele amaqhawe maningi, amaqhawe siwalindele. Nami lami iqhawe ngilindele, anginalo ke eminye iqhawe, kodwa njengamanje inkabe engizokhuluma ngayo ezokhipha engicabanga ukuthi kuyoba nzima ukugqiba kuloya mgodi eyawumba ngesikhathi ithi mabili amaxoki. UMfokaZulu lapha, umfana kaMakhumalo, umzukulu umfana kaCeza le Nondini emahlabathini. Njengoba sazi ukuthi ngomhla 19 iyaphuma ialbum, siyazi ukuthi wayenze njani ngesikhathi ekhiphe le album yakhe ethi mabili amaxoki ngo2019. Kwashi ihosha abona futhi nje angibona ukuthi sakhona umculo sayikhiphile album efika kuleli yazinga. Ngokurater kwami angicabanga ukuthi ukhona oseke wayikhipha ever since, and ngicabanga ukuthi kuzoba nzima nakuyena ke ukuthi agqibe lo mgodi. Izophuma nge19, inengoma ezu15 le album, noma ke isihloko singakashiwo sale album, kodwa ke sizwile ukuthi ukhona futhi umakabahle. Kodwa sazi ukuthi utrack bani, ngoba utrack 1 uthi Don Don, utrack 2 uthi amagama uhambisana noMroza noJava Zimnike, bese kuthi utrack number 3 uSiskathoko, mawuzomkhumbula uThoko mina ngimeshelanga. Utrack 4 uthi Vula Siphuze featuring Njoko, awube ngacabanga ukuthi uMfokaZulu ngalanda uMfokanjoko ukuthi bazofeaturishana. Bese kuthi ku-track number 5 futhi Ziyamnetha, utrack number 6 Semdala, track number 7 angiyazi lento yeni featuring uNdlunkulu. Ngiyacabanga ukuthi yona le track ofuze ngabe umakabahle ukuyona utrack number 7. Bese kuthi utrack number 8 usephindile, track number 9 Babakhe, utrack number 10 Amanga, utrack number 11 kusihlwa yamsala naye lapha na uduma kahle. Bese kuthi track number 12 Uthando Lwakho, track number 13 December and January, track number 14 Emahlathini. Bese kuthi track number 15 sephindile remix ke suse kuzinsembi zika track number 8 usephindile. Simbonile ke noSjava izolo ethi eposta lapha sekuyavuthwa eposta lapha na indlela yokuthi le album kaMzukulu izotholakala kanjani, ephethe efaka zonke inumbers zezinduna okuzokwazi ukuthi order kuzona. Isiyakwazi ukuthi uyi-pre-order le album ukuze ukwazi ukuthi ithole nge19. uNothando Zulu enquthu, ubonga Lasibona Olundu, uNcengane Zulu enkandla, uBoom Empangeni, uDlanga Amandla eMpumalanga, uWelile Phungule eMaritzburg, uSamke Inkosi kwaNongoma, uNgeze Melmoto, uSidudle enquthu, uMswati eMandeni, bese kuba uAndiswa Butheleze eMnambithi, kuba uHlongwane Zikhali Richards Bay, bese kuthi uAndile Mavimbela ukhona lapha neEmelo, uNondumiso ulapha eMbombela, bese kuthi uLV Inkosi use Empu Henrinia, bese kuthi uDova uphakathi eFosforus eJohannesburg, uNtusi usethembisa, bese kuthi uZakhele usethokoza, uMbali enhle eDlamini naye useMaritzburg. Ngicela ke siyilindele ke le album bafowethu soyithenga ngomningi bethu, ngiyabonga. Ngizithandela umngami bathabantu ngidisile.